attendance and the millions watching around the world on YouTube. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! What's good, guys? It's Caesar Mkhwanzi, a collector, the SA champion, angazi ning, a brand ambassador, konk, The brand ambassador. Ireklo. Oh. It's shiny. It's shiny. Yeah, ne? Angihambi ngento namhlanje njengoba nazi hamba noSamkelo Ngwenya King of Water champ yaseKZN ezintsha soon to be no talent trophies Mkhwanzi 2 times. Usa champion. 2 times. Usa champ 2 times. I once 2 times. so nje ngihleli nama-champion namhlanje akukho okunye ngisaraka ama-champion ngubani nje njengobani omunye And I hope you enjoy, guys. so welcome to Lwazii boxing where sikhuluma nge-boxing kuphela so ifaka lapho nalapho ezinye i-ports but sigcine ka-boxing nje uzothola ulwazi ngokuthi usibani ubani kanjani but ama-box because recently bonke abantu ibhola linabo abantu balo ukhona super sport lento la SABC1 Yeah, so Sport is 10. Sport Yeah, is 10. yeah. SABC2, I think it's got the web boxing. We're going to go to on Fridays. TKO, yeah. but akhulunywa ngama-boxer nabo kusuke kuvela ama-fight asiwazi ama-boxer Yeah. Kusuka background yakho, kusuka abanye kanjani. so namhlanje sizokhuluma ngalokho ubani uSamkelo sacela uchaze ukuthi ubani uSamkelo ucrocodile umfowangwenya uzalelwe eClermont umshayisibhakela isiqhuzu benches badlala kwi-junior flyweights ozobedlala ngo-October 7 kulo nyaka before sifike lapho usukaphi usosho ukuthi usuka eClermont yini yakugqugquzela ukuthi uqale boxing into yangigqugquzela ukuthi ngiqale i-boxing ngangifuna ukuluza i-weight so ngangimkhulu ngomzimba so ngaqala nje ukujima i-boxing nje just ukuluza i-weight so then-ke ngokuhamba kwesikhathi then ngase ngayithanda i-boxing ngoba ngisaqhubeka ngisayidlala namanje. wena I mean, mini boxing. Ngaqala in 2015 kahle. Ngayibona nje ku-TV. Mina ngayibona ku-TV 2014. Ngayidlala ku-TV nje emakhaya kwangaphi ngisho i-TV edlala. Ngicabanga ngibona komunye umuzi. Ngiyibuke le nto yabo ngithi emakhaya ngidlala kuphela emntu. Ngangabuyela oluntu i-boxing soluntu. Ngabuyela oluntu ngabona ngenze research ngathi khona i-boxing. And then ngaya ke gym in 2015. From then, I box till now. Till now. Mayaqala 2014 nakona Mina 2014 ngangaqondile ukuyiqala mina ngayiqala ngangenza ama-gymnastics le mpahla le-skipping rope sokudansa lelo shawu ukhona leyo kudansa nge-skipping ngalenza so bahamba babe ne-tournament thizeni sengikhohliwe ngisayintwana so bahamba baya I think babeya phesheya after lokho ucoach ubaba athi wozani ngala because ngiyakuthanda ujima wozani uzojima ngala ngithini beze bebuye then after sebebuyile-ke mase ngiyabuye inhamba noqhubeka nelo njalo but asilindanga-ke beze bebuye
I think kwakuwulesithathu esitshela leyo nto wathi kune-tournament yomgqibelo jimmy angaze ngijime kaze ngijimela sikhombisa ama-basic pain nami mina same day ngidlala i-boxing ngoba lapha esipareni hayi into engangiyenza yikho yazi yeyindoda ngibamba kanje ngakazi ngisho istance kwethu umjisi ngaspara naye first day yena wayelayithile-ke kodwa naye wayengakayazi manje mase ngibona wayengayazi kodwa njalo lesa sikhathi nganithayo insweni kodwa nje ebese wangishawa ngajima ngathi hayi ngifuna ukuspara naye lo next time umjisi awavelwa yiyeko ngasala before siqhubeke by the way le episode sponsored Red Claw as you see gqoka iskipha sabo and yeah benza ama-boxing attire ingoba iswing kuningi nokunye khona engisazobona yeah so siqhubeka ama-challenges osuke waba nawo the-boxing ama-challenges nje before ngifike i-boxing or no kuwona boxing but before ufike kuleli zinga kulona banama-challenges maningi bese ama-challenges maningi yabo i-boxing nje nama-challenges amaningi especially if usaqala yabo nje kuningi bese kuningi yabo nje ngakhuluma kushonela but nje okokuqala ukuthi ezadleni bazo sport lesi yabo akusithi sport esifana nosoccer nani sport esibrutal lesiyalenyala la i-boxing okokuqala nje ezadleni bazoba against wena thothwe into uyayithanda kodwa babe against wena yabo nendawo yokujima mina-ke for mina-ke indawo yokujima-ke olundi yaye kwangesiyo ndawo ukuthi ngangisuka wawungasuki nje la wawuwalk i-distance so every day kumele ngishaya roadwork ngiyojima and then mhlawumbe uthi siphuma ngabo-6 sekumnyama phinde kumele ngibuyele ezadleni bayathetha yabo into zesikole iwona nje lawo ama-challenges lawo nje bese and endleleni uma senibuya akukho safe yabo sasijima elokushini sekulibuyele emakhaya yabo akukho safe kathi uqala bavumelana nawe ukuthi uyoqala isibhakela akaze babe denial kodwa babe nakho ukuthi iy'pothi zingaka nje ukhetha i-boxing because siswami mina ngaye kuyibhola siswami wayivula njalo yabo uma befika yena uphuna high school ngifunde primary grade 7 2014 angiphuma mina sothi mayifika ngiye-groundini 2015 ngathi mina angeke ngiyojima boxing sasesiphambana mayefika sothi mina sengiyele ejimini sengiyalela ukushini ngiyojima boxing sasiphambana kanjalo mina phela angibanga naleyo nkinga nengixolele mina ubawami ucoach so angibanga ukuthi wena vele mina wawejima ngisho embedeni mina bethi ngisho endlini phoqeleke ukuthi yibaba sejimini namhlanje so angibanga naleyo nto leyo nanokuthi nje amanye ama-challenges if usemakhaya kakhulu i-boxing atisona sport esaziwa ngaleyo ndlela leyo ukuthi abantu abaningi basazi ngale podcast leyo iyashintsha leyo nto abantu abaningi i-boxing abekho exposed yona especially emakhaya especially bazi ukuthi nje i-sport esikhona ibhola amantombazane i-netball and then kuzi-rugby kuzukarate because bathanda ukuthi kuyakhahlelwana i-boxing abayinanga leyo ndlela leyo abayinanga wena imaphi ama-challenges ama-challenges maningi wona kakhulu akhona for example ngisayiqala i-boxing angibanga nama-challenges amaningi because nganginayo ucoach sonke isikhathi and i-gym yayomakhelwane wami so kwaku-right but then-ke ngokuhamba kwesikhathi nempilo ngokushintsha so ucoach wami washintsha indawo yokuhlala so manje ngase ngenayo ucoach sengigcine sengiyijimisa so iyona i-situation le ne-challenge engaba nayo kakhulu but kodwa manje senginayo indawo yokujima so iyona le-challenge engibhekane nayo mina Ngwenya ukuthi i-weight ayehlisana nokuthiwa kwesidudla wawushaya bani wafika kanjani wawushaya bani usushaya bani because ngangijima naye mkhulu ufike ejimini lojithi abantu bengavele bethi ngikule kanjani unamanga yabo nami ngisaqala boxing ngangingekho slim ngangumntwana nje egcwele ngangigcwele nasekhaya ngangigcwele bazi
kodwa njengajima yabo umzimba walento njalo wancipha inhlalo umzimba wancipha waluleka nje ngaba right. Ngoba ngisho nje ukuthi i-reason yenza ukuthi ngijoyine i-boxing kwawuku-lose weight. So into eyenza ukuthi ngi-lose weight cause angimkhulu, so angiqhathwa nabantu abadala. So asebekhulile kunami ngokunyaka. So manje ngiyayishisa ngenxa ye-weight singikhalela abona ukuthi hayi ngeke no angizami ukwehlisa umzimba. So kancane kancane-ke ngazama ukwehlisa umzimba ngokwenza i-roadwork. I-roadwork-ke into engangayithandi so makushaya i-roadwork nje ejimini ngangibaleka. So ngangibaleka nje ngakwazi ukuthi hayi kalulusuku lona angithi, but kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngagcina sengijwayela. So nokunciphisa indlela yokudla nokudla healthy. By the way, guys, the apple juice has proven apple juice. Engikwazi ukuveza igama lakhona but i-apple 100%. Almost niyazi when it's 100%. Niyazi ukuthi kumele siphuze ningabunga ukuthi mhlawumbe manje nakusekuchithekile inina apple juice bafethu. Apple juice. Ningasibungami. Most bayazi clean. Ngisafuna ukuba clean kanjalo futhi. So imali like when social when emakhaya when kuleli lokushini ngiyawazi. So indawo emkhuleni zona ayifani. Ihlukile kakhulu. Ihlukile. Wena usho ukuthi bekunzima walk distance eyakhe iseduzane. So now umehluko. Something but you talk about that. So yabo kunomehluko because selokishini usemakhaya and ama challenges akhe awafani nawami. So yoni that's why ngivumela ukuthi nani nibe nokuthula la because kuzobonakala ukuthi ama challenges awafani. Siyabantu ke siyakwazi ukuthi sibuke omunye umuntu sithi ngoba sibantu yenzile ukuthi abazokwenza kanti izinto ngeyifani ngize kufaka. So when okay aqale ngayo Samkelo. Khulume ngendaba ye-weight. Uprepare kanjani masuze fighting drop weight? Because ngeke ifane neyakhe. Before pro siyeza pro ka-amateur. Uqale ngayiphi weight? Uweza kiphi? Uzothena pro. Uthena kiphi weight? Ka-amateur ngoba ngishilo aqala ngo-75 kg. So ngana 15 years. Ngidlala ngo-75. Shuthi awucishe ube ngangami na 15. Yes, I know. Hayi ndoda ke, ngathi mina ngishaya 72 nje manje. So first fight yami ka-amateur ngayidlala ngo-75 kg. Then ngabona ukuthi hayi zangikhalela. So then ngokujima, so vele bengayena umuntu ojimayo. So ukujima vele kuyawenza nomzimba ukuthi ukwehla umzimba. So i-second fight ngathi ngidlala yona yayisusu 65 kg. 65. Yeah. So qhubeka ukuhamba kwesikhathi. So ngicathi futhi ngayo lo nyanga ngiqala boxing ngadlala ama-fight awu-2 then asengaqhubeka kulomunye unyaka. So kulo munye 2016. Bose ngaqhatha 15 or 16. 16. Siyalandelana 14. Oh, 14, 15, 16. Yeah. So ngonyaka-ke lo olandelayo kwamele ngiyodlala I think kwawama-schools. Kwawama-schools. So kwashiwo kwathiwa kumele because ngase ngishaya 65 washo ucoach wami athi kumele ngehlise ngiye ku-60 kg. So ilapho-ke la ngaqala khona-ke lapho drop weight qala nje
ukuthi ngidrop i-weights. So ngadropha i-weights, then ngawenza u-59 ngadlala-ke ngawo u-60 kulowo nyaka lowo ama-schools. 2017 Yeah, 2017. Yeah. Then 2018 ila khona sengena khona kwamajuni la khona engase futhi ngaphinde ngehlisa futhi ngadlala 57 kg nami la la ngaba khona i-champion yala KZN 57 kg kwamajuni. So la khona i-boxing iyaqala la develop uthando. So hamba ne-team la usuyi-champion. yeah, champion. Bakiwa phethe. No, the time ngidlala sasise-Fryhead then wina, so kwaqhutshekwa ngiwa eLimpopo bawinile 20 ba Friday. ubu-2018. Yazi nathi ngikhona kuleyo tournament khona tournament engangikuyona eFryhead engashawa kuyona eFryhead. Angela ngubani? Angela ngo 63 or 6. Ngisakhumbula 63 mhlawumbe. Yeah, mhlawumbe 63. Khona mjisa. Angazi la tournament ekuleli holo leli phansi obona ukuthi netball. Yeah. Kukhona skeleton ezasempangeni ezihamba no coach skeleton. Yeah, kwakunetha futhi ngalo day. Oh yeah, I think iyo leyo day le. Ngangikhona ngangakwazi Ama-box some indlela ezikhona ukuthi nje asazani mama siyamathele tonjani lama stages la mancane umuntu because mina ngiqala ukwazi light duty mina nami ngicabanga ukuthi ngiqala ukwazi light duty kodwa ngangazi ukuthi umsizi if wakwazi kwisalga ngangazi angangakwazi kodwa nje usiza mana kwe-championship championship yake abase-ladies meet ngalo mu 2018 17 i-ladies meet la ugraham idlala nozo final. Baqala ukudlala ngangisayi-youth no ngansengi-anytime khona ngangikhona futhi nalapha akaze ngidlale-ke lapha ngafike ngabuka nje ama-fight ngaze ngidlale ngangikhona futhi leyo tournament. Imali wena-ke ama-challenges akho like qale kuphi Weight, yeah. wayakuphi so manje I-weight ngidlala phezulu and uqaliswa coach ucoach wami kwakuyi-box coach wami namanje usayi-box nje sekwa-pro naye ngoba nami ngiba-pro mhlawumbe na 5 fights vanventu ngibona udlala Junior udlala naye junior fly Lopez KZN yena mje sawucoach wami but wangifundisa ijab i-uppercut in because that same year ngadlala ngo-52 kgs weight angeke ngisho ukuthi ngadrop angangakwazi ukudrop sasijima nje usasijima hard i-weight ayizehlele yabo bathi khona ukuthi 252 ngayo hayi 52 mangigibele 2015 ngakuyodlala i-American Cup khona i-American Cup 2015 yangishawayo weight yangisako-30 something cabanga 2015 yabona ukuthi angikhula njani 30 something or 40 something mina ngishaya 52 at that time ngoba nje ngijima ngangijimiswa uNkunzi yabo uNkunzi ubiyela lo wejima la eludo ubiyela lo oshona ngasiye ubiyela inkosi nathi ubiyela nabangijimisa lo wangijimisa naye lethe ngishaya 52 mhlawumbe ngagropha nje ama-grams because sasigijima ngithagropha ama-grams ngibuye sengishawa 52.0 51 sahamba-ke sawodlala ngafika i-first fight yami ngayiluza i-second fight yayilethele because first fight ngangidlala umjutho wakanongoma because wake-American Cup unongoma ulundi idume uphongolo masekuba i-Friday yayingakabi nayo i-boxing yayingekho i-Friday ngadlala i-first fight yami ngaluza ngabuyela ejimini second fight ayikuphi I think lama-games nje lawasolundu kwakwama-games nje kwethu lawa kwakungesuke ukuthi KZN or yini ama-games asijwayele ukuwadlala-ke lawasolundu sothi e-town yabo kuproduce boxing ngidlale lapho ngidlala ngo-52 54 weight ngangiyishaya ngangidlala ukudrop i-weight awudlala nge-weight okuyona ngangidlala nge-weight thothi yabo siyodlala ngingadli thothi ngingadli ngolesine uma ngiphuma ejimini
Thothi sizokala mhlawumbe. Oh ngingadli ngolesihlanu, sesithe ngolesihlanu. Thothi sizokala Saturday. Yeah, so ungadli ebusuku, Ngidle ekuseni emini ngingadli ebusuku yabo. Just ukubamba leyo weight loyo. Ukubamba leyo weight leyo. Kuphinde ngidle kungaqeda ukuqala. Ngadla ngo-52, I think from 52 to 63. 63 ngeze DOT after le weight there, I think it was 29 because boxing yasolunivela yikho-ke kulelo zinga lelo lokuthi ungaze ube kumakheze 10 ngisho athi good but awubikho like awu-recognize kalula if usuke ezulule uTompisi bethi yabo manje uTompisi but underdog namazi simazi mabusa kuphela ngazi nje kumabusa nasejimini abanye nabaseThekwini because ngithathekile nganoparticipate hana sebeya ngazi but nje ukuthi nje iKZN yonke bayathuka nje ukuthi uba yazi nini I think amauzi last year lekithi ubani mfana lo because ubani mfana khona lemlungu ayegqoke ayehamba lo ayahamba labo baseTVT ngithi angifaka ama SpongeBob lawa yena ngiyadlula ngangiyodlala ngiyodlala efinal noNgobeni ngiyadlula bonke uyoqona ngoyela amasokisi uthi the SpongeBob guy ngiyadlula lapha ngiyayithenza ngikhalele noNgobeni la ngiyayithi ya serious yazi yakhumbula ngale date kubuza sesiphuma uzuthi nawe uphise ngamu kanjalo wenza kanjani because undercover yonke into undercover bese angaziwa nami uTompisi ngimaze last year akaziwa usosoludo kwamauzi eludogo ngifike this year ngafika this year so ngimaze last year kwamauzi abantu basebangirecognize sekuthiwa siyeThekwini nayo ukuthi ngaqala iboxing ngaqala 2014 but most yaqala urecognize 2018 sengithembisi boxing injalo usiza ungene kanjani lana iboxing injalo the time when usaphusha sekukhona abantu vela sebekule level ufuna uba kuyona wena usukunganakiwe by the time when uphopha nawe usuke khona usuke besemva wakho abasuke benganakiwe vele ngale ndlela ubunganawe ngayo so nje lokho pushile isayidli kahle iboxing isayidli isikhathi sakho siyafika sidlule sifike mawufika masupopha masowaziwa uyahlala uyahlala kwafika omunye yazi uthi uyezansi unyuka yena ngisho ngathi u-competitive kuyena ngendlela ukuthi uyakhula but mase bemthandile nje abantu indaba yakho la eThekwini mina iboxing la eThekwini ngifika mina sasiparticipate fike kudlale leviki stressed kudlale lelandelayo so ohlezi active yiyo into ayenza ukuthi manje nanokuthi ngalezi ayikhathi ngiyakhumbula ithebula lishisa futhi uMasaga bethu kusakhona uMatshikiza bethu umenzi ukuthi ngiyakhumbula umenzi ngimbona kwisalga yase letonyaneni ngangizodlala naye ngangiyakule weight 63 ngangiyakule weight ngashenzi oyidlala no57 uphendula nethi khona leli salga leli khona lesalga le umenzi ashawa khona but angazi noma kuyifana noma kuphi la iThekwini ugqoka ikapa le ikapa yaso 63 ngathi ayo 63 ngiyasibuka lesibona ngithi ngabe ngidlala ngale weight le ushaya amanye amakhathi ayikathi ayiyeke weza ngiyakuthi mina bangikapho salga mina angikwazanga udlale because of team ya babengafuni vele ukuthi usuke iKZN ngangenela iKZN ngidinga sengifuna ukubuyela nala bangakwazi ukubuyela kusala but angisayi cadets cadets awukwazi ukuthi udlale ngalapho ubuye ngala but angazi kanjani politics bangakwazi ukubuyela boxing politics but ngaleyo nyaka loyo kiwa kwamasaga mina I think babengithoba inhliziyo ngangaya kumasaga ngaye eGoli le kade nje ukuthi i-Gauteng base wonke ama-province oh yeah kodwa nje ukuthi ama-cadets wodwa sahlibana ngalisaga ngane sinokulu okwesibili la mjini nama uyangikholeta mfethu
Ayishaya u-2. Oqala ngishaya eCape Town. And then the following same year number the following year. Same year. Yeah, same year because I'm a cadet I go October nje uma sekuvaliwe la ama break encane September. And then ngo December ngaphinde futhi sahamba ngaphinde ahlala naye futhi. Ahlala naye final ngaphinde ahlala naye final. Kasho ukuthi ayo yena ndoda nandlela ngoba 54 52 no 49 wasamncane naye nganyuka mina njengoba mina ngiku-57 manje nisawo 51 lo 51 yes because nganyuka mina ngak-52 badlala ngo-49 sahamba sakuteam SA soba-2 no 49 kamshaya isparing ngasho ukuthi lentwana ngishaya adlaleni futhi ayi kade uyithanda izongenzela amanga vele yanyuka lathi wethi njani yazi muka didrophile la obuya khona mase ubuyisa iweight uvele uvule ilimit yakho wethu uvele ukwenza ayibo kwenza kanjani manje ngabuya ngadlala ngo-54 ngisoka 52 ngabuya 54 ngahlala 54 almost yabantu abangazi ngo-54 yeah shintshe DC 57 because last year 54 mahozo kahlala ushintshe last year take oh yeah shintshe last year that was lapho na yeah 57 yeah shintshe take ebashaya take bafethu this guy is a shy take seyikhulule shy take bana wokuthi ubani etheki owadlala ama-fighter u-2 shiyudila ngoba wadlala le-SA waphinde wasebamshaya sedlala nale ntombazana setheki owawina nje engadlali nomuntu owangalala shuthi nje so yanokuthi bethu yabo bethu mina ngiyasho ukuthi but indlela mina ngisola indlela yokujima lezo bashaya skipping lapha yeah abashaya skipping yabo bethu lapha ushawa ngento encane lapha i-distance wethu uma uyangena in and out qiqi abanayo power etheni kodwa i-speed yabo last year khamba team SA ngithi ngisasinahambi ngithi khamba team SA ngisafuna ukufunda ama-boss ngithi team SA yashawa namantombazane ashawa wonke into eyenzeka seyiningi ithi bese but at least babuya namasili nama-bronze at least yeah not thina but i-team esasabhila udila le ntombazane leyo yasewusu lentombazane ile yasewusu awusu babu-2 i-40 le ntombazane yasewusu le iras and then kuba umbuzi lo ongathi olompofu selikhohliwe bayikona phela but ngibona bo-3 at least yakufanayo but nje is out abafana abahlezi beshawa yazi the following year no not the following year the past year sihambe kwamalento le kwama-championships asanabo sashawa sonke kwawina uthami kuphela uthami yedwa so salithele ashawa fana hamba lamakhethi abo ingale day buya nami ngivalekile lapikala nenxele ngiyakhumbula sangikhalela lapho umenzi yena washawa la following years kuye evalekile naye ngalowo nyaka obaba bebelimeli mina ngazi nobaba but sasingekho baningi leke kuthiwa umbuko ucebile ethi kushuza ethi ngiyacasha ethi kuvezana akufuna ukuveza lonke usuma ngomunye awalethi usizo lapha
Plus ngakulula ukubona because akusana ama-drain. Ngithi ayabona nje. Asayikhaya. Esashaya lapha. Kodwa zakhala yabo mina la ngabona khona ukuthi i-fitness kahle kahle kwesinye isikhathi ibuye if uzojima kakhulu umuntu eyethekwa ejima kakhulu ngabona ukuphuza ukuwoma up kumla ngishaya sparring umzimba uyaphuza ukushisa siyasha sparring Ngwenya la ngidlala nenye indoda la hayi ngisabasathi ngiyashisa lutho mhlawumbe sadlala 3 rounds sadlala ama round amangaki namkhizi 3 Angisakhuluma. ngomsadlala 3 mhlawumbe ngaze Khathi uzobleed. ngize ngibleeda umlomo wami ngaqhumala ngaphakathi I think ngaze ngashisa ngeround les3 nakhona sengiyiphoqa yokuqala no second round ngipholile nje uyangishaya Fun fight. uyangishaya nje sipholile ngisabasathi ngithi uyangishaya umuntu ngipholile nje ngaze ngashisa ngeround les3 kwayimani qala ukubona ukuthi hayi kuyo umuntu uyakwazi ukubhoxa lo ngeround les3 Ayi mina ngabashaya sparring. yabe sparring yabawukhulu sparring Kaviva. Sparring plaza ngiqeda kuhlula ngisho ukuthi eyifethi kuhlula manje. Inhliziyo ibhlungu sifithi ngathiwa sparring athi hayi ngiyaya. sifithi guys Sparring hayi ngabenzani. Ngaqala nge-European champion. European champion lo wayishola mama ngibody short bayidideka Kwazi kusuka lapho kwangena lo waseTurkey. Same thing umshaye ungelo akazudlala nasekorea last day. Kodwa nje lesokuqala sparring ngadlala lezo2 ngisuku olulandelayo ngithi ngiyacela ukudlala sparring bangigapha sayishaka kabuhlungu ngithi hawo kodwa ngeke sparring usakase sparring kodwa ngeke nanokuthi wasumkhulu lapha wasumkhulu mhlawumbe wasushaya 60 mhlawumbe 60 because yabo nje European champion le yakhona yayincane ngangisaw 57 lapho ngangisaw 57 lapho yeah uzaqeda kudlala ngezolo yayincane yona kodwa nje wayibona ukuthi awungeke bese umude imfishane kodwa fast fast ngaphandle fast. So back to umsebenzi wethu. Samkelo. Sure. Prepare kanjani mfethu? Fight. Prepare for a fight. Thing is cut. I was prepare for a fight. That's prepare like Yeah. 4 weeks. 4 weeks. Okay. see. Then That's you feel that. 2 months. What's inside the apple juice? Nje mina ngifeel. Hayi veze mfethu. Veze thina siphuzana. Hayi qhubeka. Yeah, kuthatha i-month for prepare. So ukwazi nokwehlisa i-weight kahle. Yabo ukwazi ukwenza sparring, silungisa amaphutha. So nje fitness ibe yonke, i-road work, stamina sibe khona. Yeah. 2 months. Wena? Demand. 1 month. Yeah, nanokuthi depend kimi ngasho ukuthi depend ukuthi fight uyizwe nini. Because apho nawe yazi ukuthi kuyenzeka ukuthi thatha sebekuthatha nje. But sengikhohliwe. Ngithene nini? ngithene bese Sayi-amateur bafethu. ngithene bese. Hlela Sayi-amateur I can't say amateur ngakabi na party mangizodlala. First fight yawo. ngithele last year beku-April. So nama-fights awu-2. Kapho Ama-win, ama-lose. na-1 win, na-1 lose. Yeah. Ayana-fight mina Hayi Sayi-amateur. hleli nama-pro. Sayi-amateur. Ngisangayishintsha lento. Hleli nabantu abaholi. Buyele emuva. Angiholi. Ingasho ukuthi boxing yaholelana. Labo abaholayo unethuli. Pull up Oh. once a year or twice a year. Enye into efanele ishintshe. Uhola every month. Yabo nje u-BSA or whatever labantu abasiphethe ayifanele ishintshe.
Makuthi uhola nge-fight, ayithi kuba xaxa. Ayithi kuba Ukwazi ukwenza i-career. ake sithi uzodlala once because possible ukuthi udlale once ngathena nini ngithene ngoMarch noma ngizodlala ngo-October babe sonke lesikhathi from March to October amanye ama-fight ayahlehla because khona eyahlehle ngithi ehlehle ngo-August bemele ngidlala ngo-August nale binge-24 futhi yahlehla sengiyi-7 so yabo ukuthi yonke le period le ngeke yikho ungeke uze uthi i-boxing uzoyithatha ezikhere ukuthi ngingaphila ngayo kumele ube nesiyabona into esengiyibonile kuyaphileka i-boxing kuyaphila futhi kahle kuwukuthi hhayi ukuthi fanele uzobhoxa ukuthi ukwazi ukuphila nge-boxing uqinisile ziningi izindlela zokuphila ezenzeka nazo ziningi munekhamera ungafika lapho uzoshutha bese munani lento okude kuyona ungafika uzoyenza leyo nto khokhela bale ka-boxing everything yabo nje mina njengoba ngike-red claw sengi-investe ka-boxing ngayenza ukwenza ama-attire ngiyayenza imali ngalokho so nje kuyaphileka besides usuzoba i-boxer nani ungaba yi-boxer wenze nokunye uphinde wenze nokunye okurelated nayo because yabo uma uzosticka kwi-boxing uthi ngiyabhoxa mina kuphela ayi kancane because ngenza abantu abenza imali lapho bangabhoxi if uthatha ukubuka kahle laba bangabhoxi because even o-promoter no-ring-announcer lezo zinto lezo nje for youth abantu izinto bathi ngicabangeke sengibe-ring-announcer kuphela ngibe-box masiboxa uyi-announcer ngenzela mento khona wena wacabanga usuzo-announce i-opponent yakho so-announce i-opponent sazodlala naye hhayi ngaleyo fight sekusho ukuthi mhlawumbe udlali wena kuleyo pin leyo then mhlawumbe udlala kwenye ipin siyafika abaqashe wena kuthiwa uzo-announce udlala i-opponent yakho ayibona ukuthi wena nekusana mowile uzodlala naye ungadlala naye wakushaya ngizom-announce nje hluko hayi so nje iba ku-background bani wenze yonke into boxing ukuthi idinga i-information nanokuthi i-information yakho nabayi asinayo and into abalokhu ngayo information yabo bayifihla baze beyifihlela amaledonjana ama-box ukuthi because futhi akhona amanye ama-programs nje fethu ama-box afunda esifomini ngiyafunda nawe uyafunda noNgwenya uyafunda sinama-students soba-3 isense boxing but ngeke uzwe kuthiwa kunama-programs like ama-undergraduate programs ama-internship ama-learnership into ozoyizwa nje ile ndonjana yabo makuqala unyaka ibhasari le yabo kuphela le makuqala unyaka and ngeke uzwe unakhona ngazi ngizothi khona etholile ebhasari yabo nangakaze ngeke uzwe uhlezi kusala kangaka why because i-SA champion umusa ngeni sebayithola ubatha befunda ngayo into ekhona but nomfundisi manje-ke yini-ke bengathi-ke at least for kube nama-internships kube nama-intern khona inside i-BSA because i-BSA vele i-organization vele I'm sure banayo ukuthi i-management yaka-financial laba benza accounting or management ko-HR befaka abantu lapho ko-marketing befaka abantu lama-spaces lawa nje fethu abantu abafundelayo abantu especially i-first preference yabo kube abantu abangama-boxer abama-students but enye into unakusesa kahle ama-box akuthandi ukufunda most ama-box ilawo nalawo kodwa nje ama-box akuthandi kodwa lento eshoyo umqondo o-right ngoba kuzoba ne-meetings siyaba khona no izoba next week Fanele niyiphakamise le nto ukuthi bashintshile bathe kumele ukuze ukhoji ukuthi kuze ukhoji upromote abantu sayile yandlela yokuthi mina kodwa ukuthi kuyale nto njalo ngizoyiphakamisa lo mbono lento ebengifike umuntu osephethe ama-box bawuthemba ngakhulunywe abuze ngenzeka uthemba ngizomtshela ukuthi akanireze le point just in case makuthangile because
uthenga noma ngikhuluma nokhanyisa ngabe into egrand le ukuthi ukuthi sifunde sishayane futhi sishayane sibe kwa-boxing boxing siyayithanda. I'm sure nesipane singa-excela because boxing vele sifuna iphambili la because yabo mina yabo i-boxing akusafani nakuqala kunakile. Kuqala abantu babevuka ngo-3 belalele kwi-red boxing. Yabo manje ku-TV manje even naku-TV futhi abafuni ukuyidlala. Yabo sesibukele TKO kuphela nakhona ba-highlight ngeke beveze nje i-video ku-super sports asinawo bonke super sports abanye bethu sine-TV SABC1 abanye i-DStv ababukhela ama-channels lawo so kufanele nje idlale njengebhola idlale njengebhola kuthiwa nje Friday kudlala amathonamenti khona ukuthi amasophi njengebhola kuhlehla ngisho amasophi uma kuzodlala ibhola kuhlehla amasophi ubona ukuthi kube kushintsha ngisho isophi SABC1 idlala SABC2 kufanele nje kanjani kube i-sport nayo ne-rap ngithi i-World Cup. I'm sure kube nama-arrangements amawenzile ukuthi cabanga i-boxing hayi ukuthi yakhona kuzokwenza i-boxing ayinawo i-cup ayinalutho just nje lelo bani lawo leyo tournament leyo maybe an hour or 2 hours kufanele yenze into kanjalo kwenza inkehle enye into ka-boxing it's one man for himself so akukho ukuthi kuzona i-World Cup but kufanele kube khona into esa-World Cup stadium khona le mpahla le mpahla le ye-UFC ibonile le mpahla yenzeka njengamanje uConor McGregor angazi besazi ukhona umjetha le konjana naye but ukhona i-team leader and then mase kuba khona amanye ama-fighters kube ama-team awu-2 kwenziwa ama-challenges o-ice bath challenges benza ice bath ubuza ama-questions for ice bath so kufanele kwenze into yabo nje uConor McGregor bahlale for more than 20 minutes ema-ice nalo mjetha lo wayiwina uConor McGregor babuzwa ama-questions related to umuntu obeyenza leyo nto Kevin Hart ukuthi laphana-ke babe i-team yakhona versus team yalo mjetha sengikhuhlela umjetha uthuba but nayo umjetha ogudi ngiyacama ukuthi mhlawumbe ekugcineni-ke kwelento yonjani uma sibeyivala leya episode yabo kuzobe sekukhona McGregor eselwa nalo mjetha mase kuyabonakala ukuthi and bahola cabanga for le episode ye-ice bath nje bonke bathole $15 team ewinile ithole $15 so le $15 bawo-splitter to lama-fighters yabo ukuthi nje ama-fighters ngeke awalambi because awalambi at the same time futhi enjoyment friends into entertainer nabantu abathanda sport South Africa ayikho imali imali ayikho and ama-sponsors enye into yafethu fanele sikwazi ukuyizama ama-sponsor and enye information futhi esinganikezwanga because kade ngibuka mina ngazama ikhona Lwazii yazi lo ngisele ngithi ngizokubuza ngayo yazi ukwazi manje because ngiyakhumbula sasizayitheke uzama sasisibuya kwavele washintsha imanager kwase kuba yenye kwaba yenye mase ngibuye wangitransfer ngisa kuyona ngathi ngikhuluma naye yagcina ngiphendulanga even ngifonela nje kwaphelela emoyeni le yadala attend le engeke ngi-attend yaze thatha ngisho iy'thombe ze-gym ngiyakhumbula ushuthi i-gym ngiyakhumbula so kwakuyinto ngazothi sekuyinto ekhona aveyintshintshe nangithi ngizobabhalela long stay ngangithi ngilinde kulunge kuwe then nami mase ngiyababhalela i-proposal ukuthi nami ngumuntu kanje kangeke kubeni ukuthi bengigaba because mina itime elathi hayi sebethule kakhulu zami ozami manje ngingamfonela lasesekhohlwa inesi it's nesi manje ngingamfonela wathi hawu besekhohliwe akasekho ya kule group le because bakuyi-team basebenza ngama-team phakathi sasekho kuleyo team leyo sebamove so umuntu okhona manje nangu anginezi namba yakhe wathi ngikhuluma naye waphelela njalo ngiyakhumbula ngikhombisa ama-sponsor angabhalelile babe baningi amakhampani zowabhalela emaningi abhala emaningi
ayenza bangigabha bonke bangiziba kahle abangigabhanga ukhokhe khona wathi ukwazi ukusponsorisha akwazi ukusponsorisha umuntu oyedwa and umusponsorisha i-team yonke fanele kuba ukuthi i-team yonke iya-participate or let's say mhlambe like i-team yebhola or like i-team yebhola siyakwazi ukunikeza i-team yebhola ngoba wonke umuntu uguarantile ukuthi uzobe participate uzobe but ngala kufana ne-boxing i-one man one man uhamba wedwa la yeringi hamba wedwa because leyo still bethi because athiwa nibangaki cabanga ngiyakhumbula washutha wahambisisile lonjalo washutha i-gym ngiyakhumbula kwezi and ngase ngithi vele si-on indaba yelomstay ngase ngithi si-on because okokuqala banginikeza ama-tracksuit abangisponsorisha bangukuthi sesiyakusponsorisha kasi ngisawudlala eKZN banginikeza ama-tracksuit wathiwa amateki yabona amateki njima ngawo long stay la nganikezwe yona kuthiwa nawo amateki unayo i-tracksuit naso iskipha nayo icape nesikhwama ya lezo zinto nje kuthiwa hambe kahle mase ngibuya sekuzoxoxwa-ke long stay kumele ngiwubhalele inhlahla ngikuyazi nami ngicabanga ukuphinde ngibabhalele mhlawumbe ngase ngiqale phansi yonke into yakho inhlahla ngikuyazi cha long stay kumele ngiwubhalele so ama-injuries nalokho kanjani into enzima-ke leyo yabona-ke ama-injuries kodwa futhi noma udlala noma esiphi isport ama-injuries akhona kwazi nje la ama-injuries siwathola masuprepare i-fight yelava ama-injuries mina ode yami ngaba nayo amaphuphi angijimile etolo ayijimile nje ngahamba ngogijima mengibuya ngisabuyeki sekufanele ngibuyele endlini angisakwazi ukubuyela endlini sengiyawonka ethi ngiyagijima hayi lapho angiphethe mbala akukho nokuthi uzo-request uthathe i-taxi ustari hamba nje ngey'nyawo kaze ngabuya bengibuya then ngahamba ngayi-prime yathi ingoba ngivele ngasuka ngagijima i-long distance andikade ngagcina ukujima kufanele ngiqale kancane but mina ngisola amateki because sengawashintsha ngisho amateki ukuthi angisagijima ngagijima ngalawa ngiba nenkinga nami amateki ayingidalela-ke lento mnyane ama-injury special for-boys yazi yabona lawa sase-southern duty seteki nami lawa accountable-ke lawa mina ulawa mina-ke wona accountable for amateki nawo ayalimaza because nami ngiyakhumbula khona nje amateki angijima ngaze ngashintsha because nangilimala ngijima so nawuyibox amateki ojima ngawo kumele wanako nawo amadoda engena la eyoqhubeka mpumaphi so nami ama-injury angazi singayigoma kanjani because mina angifuni uqamba mani into engisizile i-prime because mase ngi-right but injury asedolweni ngihamba ifizio okay i-prime i-gym but I think KZN bane-partnership ne-KZN so ama-boxer not ama-boxer i-sports uthola zonke i-sports lapha abantu abaki-sports esebadlalela mhlawumbe i-team SA noma u-KZN bayakwazi kuba ne-program ephumayo kusendwa i-list yama-selected because njengamanje siba u-6 esijima la and mina ngedwa umfana uMothiba naye Mathiba ukhona uyafika angazi bayafika noma bafiki but iqale manje iqale October August because mina uthando
umishi Oh, secondary stage. secondary stage Mathiba sengibakhohlela abawu2 Sinezelo. sephumile Oh yeah. sengimina ngedwa mfana How? Hey. sekho Lo waphuma nomenzi. umenza ukhisho ukuthi seyipro Oh, say pro. Oh yeah. Umenzi for sure ngaphakathi. yeah and ne-injury yakhe Yeah. angazi yena Injury yakhe yadalwa yini? angazi kufanele simbize naye le podcast echaze Menza mshoyo nezinto eziningi angayikhuluma nasiza abantu. yeah plus active ejima Yeah. ayikho umuntu ejima ejima leyandoda manje ijima ngisho singekho isidingo ubona ukuthi yabo manje asisikho isidingo sokujima but uzombona ngangilala naye sise Cape Town umuntu esewaiting athi hayi ngifuna ukudla ajime ebe underweight ahambole ngisho time Ingabusanyuki. hayi phela inyuke ibe lapho ewaiting yakhe ekuseni thina siyokala silambile uyadla Afike mayikala futhi right. right Mm. kanti hayi abantu bamnandi bamnandi abanye abantu bavele bethi nje kanti 54 hayi manje nami 57 this year hayi ngibe mnandi nje because ngigijima kanye it's 57. 57 how we got to fight ngigijima 1 izehleli 56. ngihlalele nawe Then noma kusize laba eh abashama weights because bengokupdate this kusize bona ukuthi nabe draw kodwa sekwama fights bese yivele ngiyoyithi yeah vele phela. say After fighting wawini uyayibona ukuthi uzokhisanja. Ngihlangane nawe nje. Yelo ukadane nawe nje. ayashuma bani ngifuna uqamba manje kahlahla wo Samkelo kuyasho ayibathi mase udlala lapha uyosala team ese usenawo Shuba cool. And the competition is tight, but there's also a pro laba fana. Yeah. There's also a pro laba fana. Shine there. iyiphi fight oyikhumbulayo umuntu osoboxa naye ukusho ukuthi ngafighter la owangishaya Wangishaya nje kahle. Ubanje wangishaya owayitake ngiyangishaya clean. Engabhoxa naye lokuthiwa second mazi igama lakhe langigedi ngamjisa. uyena nje ikhethe kuyilona nje South Africa yonke yakekho umuntu osukathi Ubani umuntu akaba nefight naye fight emnandi engiyenjoy uRyan umlungu lo wase revolution ya nongobeni saba nefight right bandile Abaphoxa nakade ngobeni. andile saba nefight Two times. mina uyena uandile owangenza lo siyami ngisaqala first loss fethu phela ngabe ifight yami uqala ngayo wina le yesibili wadlala naye ngishange first loss phela ngishange second loss because ngadlala naye kandelana eseyazi neboxing kade phela iqala esayidwana mina bengifika vele ngifuna khona fuka ngishaya ngiphinda ngiphinda futhi ya ugood kathi sengi-right bese ngithi thiwoza ethi senyukile kodwa ungobene wayemncane for 67 yawo sasangena kuyo no ungobeni inkinga yakho imuntu Umuntu. asemncane emude so ngeke umtshele ukuthi akadrop uzodrophana yini azoyidrop because inyama isondele nenethayo emude ungobene iyide leyansizwa Lapho neboxer ikwazi ukuyisebenzisa i-distance. ya Yeah. awungeni kalula ngobene ngikwazi mina Uyakwazi ukuthi ungobeni phela. ngobene umaster bese Yabo. umaster bese awungeni lapha kalula Yeah. nami ngasiza ukuthi ngimude nokuthi wayesaba Amnokha ngithi akaze nginoke sadlala ama-round okaphela thigranga sangawina ngama-point nje umnokho lo owakhala ngengalo lo akhaadlala no-second fight yakhe namagaws ne-first fight ngamnokho lo wase-KZN ulo ubani embhizi kodwa ayijima oludlonga naye babesho ngamkhumbula ubuso
igama ulikhumbula Kodwa nje wayefuna ungishaya ngamaphakathi nje. Ezathi isuka nje wangagebha washaya aphakathi ngesikhawu. Okay. Athi awungeke la naye nokwazi kuba ungobeni ngefinal. Wena yipi fight or i-boxer osho ukuthi hayi la nginikeza inkinga noma Men's one is a key. uhlobo Yeah. sekadlala nomenzi wena 3 times ngidlala naye. nini 3 times. Kami. 3 times ngidlala nomen's. nini Baba dala. 3 times. Ilo Ababa besuka. inkinga. Ngadlala ngoba ayiphoyisa. Ngadlala ku 60 kg. wonke amalwezi njalo Yeah. yokushaya Sinamandla yokushaya ngo-3 ndoda Hey. namandla. Yeah, unamandla power. Ilo ngiphofuza nginkinga that hayi yabo mina matikinci sibani Lo lwase-Eastern Cape ubani lo wadlala naye lo wakuvala. hayi Wayinjani yena lo? loyana ngamshaya first round ngabona ukuthi kuyabhokiseka naye kokuthi abantu angishaya i-distance-ke plus angakalazi enxele so kodwa ayibanga nzima kubona kuyona i-fight engathi eyinzima leyo yona because ngafika ngisho khona ngathi coach ngiyashayeka la ngishawe uppercut angiyiboni iqhamuka but ngiyashayeka no-coach naye wahluleka Ngokutshela ukuthi naye shutha yena ayiboni so shanga leya left. right u-left wakhe u-right wakhe but u-left Go left yeah. ushaye uyajepha ethi ngijepha ngo-right Eh. base Oh yeah. shot ngo-left Bayithola Bayithola abantu. Ayisekela bentonile. And then kulo nyaka ngafuna ukuhlala ne-Samkelo until kaze ngagrade ngidlala nomatekinci nje the following year awungase sekwazi ngeSamkelo Support. and ngeke ngisho ukuthi ifight yaba nzima but ifight engayi-enjoy ngaluza kodwa ngoba ifight engayi-enjoy ngasho ukuthi ngidlalile even though ngisile but ngidlalile Yini manje incine power in-speed unayo. uneskill Skill. unayo nepower Hlaniphile. unayo nepower but angiyifilanga because ngathi ukuthi ngiphuma kwathiwa sinjani isizathu angifilanga Oh, my body shots. angifilanga lutho kodwa nje sadlala ni 2021 2022 Last year. last year February last year February Oh, ngiyakhumbula uprepare Yes, kuqala unyaka. yes. Ngiyakhumbula uprepare kuqala unyaka. Ngiyakhumbula. kwakhethelwa i-team lo khona namanje uyena umuntu engingazi ngithi wanginikeza inkinga kodwa nakhona nokuthi uthi wangishaya Ushintsha yabo umuntu wangishaya ukhosi umuntu. uphethe ese-champion washaya ubangile mini fly. washaya ubangile yamazi wazobona isithombe yamazi Kanjani lokami? i-first fight yami naye ayiwangishaya yabona umuntu wangishayisisi wangishaya ukhosi kanti ukuthi ayongishayile then mengivuka lapho ngajima because ngangazi ukuthi ngoJune sophinde sidlale ngoba ngisase-18 eyodwa then hayi yaba right Second fight. ngaluza nakhona kodwa nje kwadlala kwaba i-fight nje i-grand then ayoqala uyena umuntu wangishaya yabo if ngamulo sizo yena manje ngashawa ukhosi kanje ya lalizo igama lami Hey. lalizo Hey. that's away Kanjani ublack e10 noma le eyokuqala sayidlalele Eastern Cape la ngishaya khona then yesibili yayisedandi like ezideni Shaya ekhaya. Faith Andlala kephi wethu? 50 ayibo 48 yeah also 48 myself 49 myself 48 leso sikhathi yini Awusawu 48 namanje.
No, 49 manje. Ma-amisha. 48 kakhulu. 48 kakhulu, 49 manje. Ngithanda into enyenzayo akuyona amisha, si-Olympic style. Saluthi ama-amisha. Because mase ngithanda namhlanje ngithi sengiyi-pro, maningi ama-pro engawashayo. Ama-amisha. Ngi-Olympic style Maningi amisha. Maningi ama-pro engawashayo. Novice. Shuthi ngitshela sengishaya ama-pro. Ama-novice ama-pro. Amisha lishaya. Maningi. Ngoba manje yazi ngihlale phansi ngibukele i-progression lawa ngawashaya lawa. Yabo nje u-pro khona abantu obonayo ukuthi hayi. Khona ubona. Lo ngisho ngavusangilele bese. Umuntu bethe ngashaya i-test. Hayi, Awubuze ngisiphelile imibuzo yakho. ubani umuntu obukela kuyena? Awubaningi. Abaningi bese. Baningi. Okay. Singaze se-abroad La SA banje bese ukuthi angizona ifan yeboxing ngase-SA but kodwa se-SA. but ngase SA hayi ukuthi ngivele phansi yabona nje obani nje bese ama-champion bese especially around wona Umkhonto bakhona uMantengu bakhona oGwenya yabo ama-champion lawo around wona abantu engikwazi ukufika nakubo ngibuze ukubona ama-advice ibona engathi yabo ngibukela kubona but laba bako-Eastern Cape nabo ngiyabukela kubona yabo ama-Jinx Nasengisho like e-South Africa ungayibani ukuthi Eastern Cape bukela kuba la e-South Africa nje bakhona oChauke bakhona oCafu oNgwenya oMkhonto oGwenya baningi bese guys menifuna Umkhonto kule podcast sacela sireach ama-subscribers awu-500 500 and then subscribers sesixoxile naye abantu beyeke ukubuka kuphela buka ulike usubscribe ucomment Mokuthi sishumisangano lana khona effects oyaziyo sitshele ukuthi hayi madoda comment you should know nathi into kade fanele ngisho and then wena i-box ebukela kulona i-box engibukela kulona uburuti babyface Mthala i-champion sarethayile right ilona engibukela kulona but bakhona nabanye abobungani Mahlangu Siboniso Ngwenya Thabiso The Rock khohlwa njani The Rock indoda Zolani Lasponte bethi mina ayingakho yabo umuntu engibukela kuyena ningangihleka futhi nani intwana yami encane uqiniso ngibukela kuyena yena ukuthi nje afuthi ngiyayithola imoral bengibukela yena yes adlali ngesitayile esifanayo kodwa khona izinto engiyibukwayo ngisho ukuthi la ngoba nje uyavula nje kodwa nje mina yena umuntu engibukela kuyena ngisho ukuthi hayi le ntwana idlala ngayo for it yena ngisike sijime nje ngisho ukuthi angishayisa la sparring angishayisa la sparring ngapha uzobukela kuyena uyakushaya nje sparring That's uthi angishaya yabo kodwa unethu ngithi hayi vele intwana le ayivele ngishaya intwana ngisho hayi uyakishaka kanjani namhlanje ngizala kwenze njani yayithola i-target khona ne-jet yakhe akayishaya ukuthi jim uyayiphebeza shine right yabona leyo jim ngiyafuna ukuyifunda but ibuhlungu angazi indaba yenzanje angazi ukuthi yenza njani ibuhlungu kodwa futhi ubuka umzimba akayikhiphi akayikhiphi uyayiphebeza ngazi ukuthi nje ususimpukani uyashaya idlala ngayo ngale ithole isikelo betlonile sanje uyeke kubukele kimi mina yami ijembe yayazi yami ihamba ngomzimba nomlenze
enephawu ibuhlungu nani uyayibona ukuthi no ibuhlungu le eyakhe hawu Kodwa futhi ibuhlungu. wayeshaya nayo Le yebulungu because ngayithatha kini yabo Yebo, sibawuqila ngithi ekhaya idlala boxing ebedlala boxing intwana yami lencane mina nobhuti omdala sewayeka ke so sisaqala ayitsha bayishaya phansi Ngiqiniso. ayishaya Angimazi umjezi wake nomdala aze ngibone phansi kadwa yeke Why- wayeka 2017 Wayebox phela hamba ku-tournament. wayeka kwaphunywa Eastern Cape wayeka ese-elite wavele wabuya ngithi ayi ngiyayeka sengifuna ukucula Hawu. ngiyona ebuye kwi-tournament nje hhayi nje ukuthi mhlawumbe wahlala bathe buya kwi-tournament Ibuye kuyosha insimbi. ayiyeke i-boxing mina ngikhansela ukudrop i-weights Yayishila insimbi noma wayewinile. I think wahlulwa kwi-final noma semi-final but akubanga because wabuya nemidala abanga ukuthi eyi ngashawa Yeah. so manje sengiyayeka wabanje wabuye sethi ayi ngifuna ukucula manje Say right. That's cut. Great. 7. So, what's the top of umbuzo wami? Khona umbuzo bengenawo la. Oh. Khona into afuna ukuyitshela amalento le. Ama-champions amancane. Much alaba badlala Olympic style ingathi No pro, uzofunda la. No pro. Khona yini. Akukho livele into abantu abalinda ukuthi singayisho ukanye ukule position ekuyona ukuthi nje ujim hard first Like, amaphupha khona no uyibukayo iboxing ehleli ithi ngiyafuna ukudlala but akazi uqala kanjani ngamqoqozela kanjani is hambe gym uyakunelisizwe hambe gym yawo nje ukuhlala noloku ucabanga ukuze kusize iboxing yethu ngihambe ejimini ya khona vele boxing ngayikho mnandi iboxing bathi discipline ukwenza into ongayithandi ngathi uyayithanda so hamba nje ukuthi ejimini usebenze ujime ufunde boxing kufundwa every day umuntu ofika ekutshela ukuthi shaya ijab omunye akutshela ukuthi ishaya kanje omunye athi ishaya kanje thatha okuthathayo okungakuthatha ukuyeka but nje boxing kufundwa every day ufunda uziyofa ufunda uyozuba i-champion ilokho yeah for wonke umuntu boxing nje ufuna ufunde uyimisele ujime iboxer yakhe ijima nge-road work stamina ilokho Moyeboxa nje ukuthi uhlale ejimini ukwazi nokubekezela la boxing mawungakwazi ukubekezela uba nenkinga because boxing sifunda ukubekezela nokwazi ukulungisa iphutha boxing sifunda ngamaphutha so without amaphutha boxing ngeke uzoyendawo so ukubekezela nokuhlala ejimini nokuyimisela so akukho into edlula ukuyimisela nokusebenza i-overtime boxing idinga overtime not boxing kuphela wena kwezinye izinto kodwa mawenza overtime so ngenendaba ezibuhlungu la ibhantamizwe champion idutshuliwe umalindi angazi besenazi what is all the champ izobuya so it's a speed recovery change izobuya champ awuphole ndoda ubuye awuphole ubuye ndoda and ukupholisa lokho ezibuhlungu sinokhuse oh yeah siyakholwa kani siyakholwa yeah ingathi sathi yini ukuthi uwinile nje kade dlaleni izolo namhlanje kade dlala khona dlala udlaleni mina le enginayo ilayo wena khona wena kubangile and then bekunokuthi usawuzodlala ngazi kuphi edlalela ini ubalade ngibona ngathi ade wena IPO akusiyena uinsta sazochekisisa akusiyena umthithi bengimbona or ujima la SA but akusiyena wala SA ngobe-nationality wakulamazwa la Afrika hayi ukhosi wasestate kade thatha ngazi noma IPO noma yini angithi namhlanje so correct
So the guys sebenza lo shedding lana njani sibona seyintwana ezincane ezifuzayo so ishayile kulo shedding namhlanje. So but ke ayishayi kakhulu. Iyashaya sesirecover. Yeah. So bese sivala vele sesisho nje ukuthi sibongela ukhuse nomalaji uqeda kuyina bedla nobona Ricardo owase Argentina win in IPO Iwe. Yeah, that's cool. So I'm going to yeah awuphusha chain push sesibukela kuwena role model. so sesivala ke nje bese ngoba lokho nje bese ucela ukuthi ni subscribe ni like Ni comment. nenze konke Ni subscribe. Just to press subscribe. Share. I'll call you to subscribe. share Just to subscribe, or like, yeah and then we'll leave a comment if in a comment of engagement. mosa metsafuna ubabona labafethu abawuthula phinde futhi comments ubona ama comment mina ukuthi okay ubani ubani ufuna ukumbona Especially like it. noma ubani like ezelini drophani comment uthi ngifuna ukubona usibani bani but eyamkhonto if ngifuna ukubona ucebe khulu umkhonto eyakhe uthi WPF champion, Ivanda. uthi ufuna kube nama subscribers awu 500 cabanga mancane kanjani 500. 500 Not even so new one. message u500 siyamlanda noma ngawo 501 noma ngawo 500 kwathi 500 siyamlanda so madoda nina akekho into enifuna ukuyibuza Madoda in the background. siqale ngawe ufuna ukubuza ini nje kula madoda uthula Since oyodlala yeah since eyodlala sesikhohliwe ukusho bayodlala la madoda lawo ngomhla 7 October. Mthandaze niphahle lapho kusisiwile. Iye Moy River 7 October so bedlala qhatha uhuru boxing promotions yeah. Debut first fight fig uzobona first fight third third fight fight yeah. so now bafana nami Angiyona pro. ngi-amage Olympic style The professional bama pro kodwa basayifanela nami nje basayiqalela yeah. so ahlukile kakhulu ningangijaji ngiyathena nami anytime soon sibuye mxoka akukho ufuna mhlambe ukubuza amadoda or ufuna ukubushwa usicelo kakhulu ucela Mkhwanzi lo uzoba idebi engathanda ukubuza ukuthi uzizwa enjani eseveni ezoqala i-first debut yakhe and uyimisele ukusibukisa into enjani. Hayi angiziyeke mina umuntu wathi ngizokubukisa into enjani kodwa fike bese fighting uyazi ke nawe been working nje sonke lesikhathi kade sijima sihlale ejim ngisazojima but I think kusele 4 weeks shothi plus lamaviki awuthuse amaviki awuthuse emajimini in 6 weeks shothi gym so fight I'm sure zobe entertaining zobe mnandi nomuntu engizodlala naye una great fight so umuntu one experience nami ngine experience aba amisha so bona experience aba amisha versus aba professional sibona ukuthi uba inkunzi hayi fike inkunzi izochitheka igazi uyazi nawe Kanjalo Samkelo Ngwenya naye oka-professionally onama-fight amathathu amabili isithathu ozokwenza isithathu naye nginethemba ukuthi asekwenzile ejimini yabonisa ukuthi kukhula azokwenza kodwa ngingathanda ukuthi ekhulumelene naye sizovula ukuthi kuthini since edlala nomunye wakhona la eThekwini ngichaza mina umyalezo wami uthi i-opponent yami ku-round 2 hayi ngeke ilokho nje
I shoot mabili around. Shoot no 6 minutes. Ngeke bo. Udlala how many rounds? 4 4 rounds. 6 minutes. Kahle ukuthi ngiyacwayizi. Ngakathi Thenga ama-popcorn elo. awuthengi ngisho ama-popcorn zowadla kanjani ama-popcorn ngoba ungathengi ngisho ukathenga. Uzovukela kwi-first round udla ama-popcorn uphuza u-break. Second round uyazi Uthi fight Ngana noma khona ezozazi nayo ukuthi Dlala nkosinathi dlala. Asemlazi. Awukabaje ngoheavy. heavy ke uyizwe. Ngabadika akade. Ake ngamuye ground so. Akade ngabadika. Wena udlala noba Thabe somthembu dlala nomvelasi. uthe somthembu wamasha. Wakamashwe umvelasi. Wena kokho ufuna ukusho kuyena. Hayi umvelasi ujima mvelasi ufika ifiti into engayisho nami ngizofika ngifiti. Ukuthi nje sifike sifiti sibukisa abantu ifight emnandi. Whoever wins but I'm sure so depend ukuthi uba usebenze kakhulu nawe and I'm sure ukuthi ngeke futhi uzogame ukudlula mina but nje fika ufit wenza sure ukuthi yonke into right for the fight. Okay, for question yethu yokugcina. Iqhamuka le Eastern Cape eqhubeka. Egqibeka Le ngaphakathi eqhubeka le ngaphansi komhlaba nje. ngumxhosa lemedini chumana baleka. Hayi kokho ufuna ukubuza. Hayi mina ngiyazi manje since uprepare manje ziziphi obstacles okanye izinto Sengawubuza. ndibiza bobabili izinto abazibona zinzima zithafu ngoku prepare for the fight izinto ama-challenges abawazileyo ba-overcome okubizama ukuprepare the fight zintoni izinto okanye uzokwazi uku-encourage abantu baxelele izinto ostadishe zona eziprepare lama-fight because ngaseqaleni ngoku ukuncedisa abantu abomkhona ukuprepare ngoJulayi ezi-fight zabo benikhona nibancedisa nibasparisa nikhona niqinisa yonke zeziphi i-challenges enizibonile bezinzima kuni bancedisa abantu basparisa ngokusesekukunye Mina nje ama-challenges njengamanje especially kwi-sparring ukuthi akusafani iweight engispara ngayo ngisiza abantu newethi sengispara ngayo manje sekumele ngithathe down iweight ukuze ngifike eweighini yami right so abantu engispara nabo manje bayasinda so ngingasho ukuthi i-weight for manje isi-factor between ukuthi ngizodlala nokuthi ngingadlali ngesikhathi ngangisiza abantu so ilento nje ye-weight but okunye nokunye hayi it's all good nayo i-weight futhi angeke ngisho ukuthi iyinkinga kangako because vele ngakakhathi ngeke ngisho ukuthi sengidrophile ngakagrowth but nje ngehlisela ama-kgs ambalwa just ukuthi ngazi ukuthi ngifika eweighini yami nginamandla right into ye-weight nje but okunye ukujima vele bengijima noma bengijima ngendlela engijima ngayo vele ngijima yonke into nje right. Nami ngithinta kuwona kakushona isicelo. I-weight i-challenge enkulu kakhulu. So nokulungisa-ke amaphutha, i-defense, even i-skill, i-speed, i-stamina. So izona zinto bathi siyilungisayo and ezoba khona futhi kwi-fight ezayisilile. Hayi champions emakhaya sesiyavala-ke thina manje. Babukile Sesiye over i-hour bese ngaqondile besithi mhlawumbe izoba 30 minutes nyana or less. sesibe sahamba Ile apple juice ihlaka ngamanje ama-champions emakhaya sezoyitshela ukuthi konke ayikho ngiyakhethe apple juice phela ithi lokhu siphuze apple juice manje sanakile. hayi ondawo ungasho ukuthi inyama Hayi ngoba udle nenyama. hayi asebebona senyama apple juice. Yaphile apple juice. Yaphile apple juice. Ya babukele emakhaya hosting le usiza the creator the collector the everything because ngenza yonke into njengoba ngishilo iqala ivideo but kusiza the collector ngiba signing out. Bafethu like, subscribe, comment. Ngicela subscribe please.
Thank you.